je suis tout spécial. Ay athi mina ngiyohlala lapha ya. Ay wena ungahlali lapho uswitch zokushaya. Wani msaba uswitch ni. Msukela uzozibonela. Not like ngiyamsaba uswitch and stuff. Ngcono mina ngikhuzile ngoba ngifuna igame sengihlale phansi. Ay nami ngihlalele phansi. Kanti khona umuntu othengisa abantu ama-plastic ngenkani. Yavela ukhona nami sikela ngithengisela. Ubani igama lakho? Ama-plastic. Kanti bambiza ngoma-plastic ngasikhathi sithengisa ama-plastic. Yeah. Nomunye umuntu sobike mabangijumisa inkware eshop le khoneni. Manje vele upinki. Ya vele upinki. Ngathi le yamshashale. Unamona because mina nginama superpowers. Lo mfundisi, bheka lo mfundisi udoke kanjani. Bheka plus namhlanje akukhohlwe neBhayibheli. Asithatisa namhlanje samphinda. Ya vele siyamphinda. Yezwa mfundisi. Ya, niphinda yini manje? Hayi lo mfundisi ngathi uyacala ukuphaka. Asime kancane asimekele. Bathi thini nina ke? Ngikhuluma ngani? Bheka lo. Bheka lo muntu ngathi yahlanya ka. Yazi ngayina. Mutsutswana. Wanezulu bani. Khala wena. Hajeli bafana. Chacho. Sangiphi mshela ke. Kawungijwayele. Kawulenjinza lo. Futhi akusitype yami. Afethu ngomtshitha mos. Mhlawumbe itype yalo mfundisi. Banna ka ntwala ngihambe ke mjita lona pinki wabo so fika lo batla ngihoketsa dlale team no man no Bafuna mina phela ngumtshitha. bafethu manje ngisathanda pinki thatha bro thatha Yo. 1 2 3 4 5. Dumela abusheni sanibonani Khwemore mina ka lebitso ke Pastor Benzo manje namhlanje ngishada sidudla to sidudla yabo ezilinganayo ngesize so manje ngicela ukubeni khoneni ukushada bafethu asomblief Pastor. Hayibo. You may kiss the bride mancabusa man Hayibo. Man, don't run away. Kiss your bride. Ngabuza umakoti wakho ne. Pastor, musithi abafana. Wena ufuna ukungabuza bani? Wena. Pastor bana. Mina. Kanti kumele kancane nawe Pastor. 3D. Uphethe switch. Uswitch angakuboni uphethe le switch. Hayibo.